Nginibikelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSithufuzo Dlangamandla Zulu. Lezi izigameko. So today ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke usehilile yini. Sike simuzwe ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngishap nami. So umabani lo ngihleli naye? Umamkhize. Alright. Makins. Yes. So udabuka kuphi-ke? Ngisuka eMzindo eJovet. Oh, okay. Wibhena nyawo. Wibhaqa. Oh yebo, kunjalo. Alright. So benjani impilo ukhulu? Yes. Bekwenzakalani? Ngichazele nje. Sigaba. Ungilandisi. Impilo igwinya kahle. Impilo Igwinya. I'm telling you, impilo igwinya. Ngobani? Then live and learn. Bekwenzakalani izanazo? Okay. So, ekukhuleni kwami, bengikhula noma nobaba, kodwa bathina 5 years washona uma. Oh, excuse. Beshadile benomuzi wabo. Kuthe after 5 years singina 10 manje. Uma wakhetha ukuyogana, seyogana kwenye indawo. Uyazi abantu basemakhaya munengane yangaphandle kuyaye kuthiwa ishiye, you know. Uma instead wathatha indoda yakhe wazoyiletha la emzini la awakhela ubaba ekhaya. How? Okay. Wayithatha sahlala naye endlini. Ubaba onemali. Nami sengimhlonipha ngimthatha njengobaba wami. Wa-extenda umuzi wasekhaya. Wakha istage. But umama engekho unakho nje ukuthi angaqondakali, but nami ngoba ngisasewumntwana bengayinaki zonke lezo zinto lezo. Ukuthi ube nakho ungaqondakali kanjani? Mangigeza mawuyingane uyatshela ukuthi awumbuka omunye egeza, then umuntu omdala mase uzobuka intombazane igeza, you know. Kodwa wena ukhuliswa ukuthiwa intombazane umfana awumbuka egeza nomfana ayabuka intombazane igeza. And then 5 years later, I'm 15 years. Ubaba athi kuma ngoba usewakhile kanje mina futhi ngimkhumbuza uma you know, esawuyena. Okay. Yes. So ukuze baqhubeke baphulele lempilo le ukhazikhazi kuzomela ukuthi alale nami. How? So mina uzokhokha ngami uma ukuthi lo baba wenza zonke lezo zinto lezo. How? Kanjani manje? Lapho una 15 usasomntana. Yes. How? Ongangokuthi if bengayona lengane le ethulayo ngabe kuningi okwenzeka. Ngakhetha ukuthi ngibaleke la ekhaya ngaphindela komalume. Okay. Ubaba lo wancenga uma wamtshela uma ukuthi landa naye lapha ingane. Kusho ukuthi kahle kahle bengiyi-target. How? Bekuyimini target. Uke wazama uma ukulwa ukuthi angabe uwena okukhokhwa ngaye noma ibimphatha kanjani yini? Kuyashiwo ukuthi imali impande yeswana. Noma kade ngasho ngomlomo kodwa izenzo bezikhombisa ukuthi anganikela ngami. Ukube angibalekanga ngaya komalume. Okubuhlungu ukuthi noma sengike komalume uma bengincenga ngathi ngibuyele ekhaya. How? Ngibuyela kanjani ekhaya kukhona lesasilwane sakhe? Ngibuyela kanjani ekhaya? Ufuna kwenza kaleni? Yini afuna yenzeke ngempela? Manje komalume uba umdala, uba oyibhekile njengomuntu omdala. Khona ugogo. Oh, okay.
bese umamkhulu unamantombazana amathathu cousin bami, right? Ibona bengikwazi ukuthi ngikhulume nabo, but mangikhuluma angisho yonke into ngoba nami ngiyasaba. Uyakhetha. Yes, angikhiphi yonke into, and leyo nto ngikhula ingenze ngaba ne-low self-esteem kakhulu. Ngayithemba nasesikoleni sengingenzi kahle, sengingane nje ethulayo. Yes. Ugogo yena bengekho lula futhi naye ukuthi umtshele. Yes, ugogo Bengekho close ngaleyo ndlela. No, bese close kakhulu because ukukhula nje angikhulelanga kakhulu komalume, bengikhula ngihlala ngala noma nobaba. Okay. So kwagcine kwenzekeni uma walokho eqhubeka ekuncenga ukuthi ubuye. Yes, umama engincenga ukuthi ngibuye ngize ekhaya. Uma mkhulu seqala ukuyibona lento ukuthi ayibo ngoba ingane i-right nje lana. Athi hayi kodwa nje ukuthi ngifuna abuyele ekhaya, angachazi ukuthi ngubani. Lalela-ke. Indoda leyo-ke manje ingifuna lapha siphezulu angani uma uyahluleka ukuthi angilande. Yalanda ugandaganda indoda yathi ngoba uyahluleka ukukhokha awubhidliza umuzi kanjalo. Kanti ugandaganda nje. Hawu. Uthila phansi umuzi. You won't believe this. Lutho khona manje. Bedla manje lapha ehleli lutho. Wabuya weza la ekhaya. Wabuyela kubo. Ngihlala kanjani-ke mina nomuntu onjalo endlini? Ngihlala kanjani naleyo mfihlo leyo? Ngihlala kanjani ngempela? And mangitshela umamkhulu noma ngitshela ugogo, and ugogo semdala manje angikwazi ukuthi ngingamtshela into ebuhlungu kangaka. Yayizwa lonto. Angikwazi ukuthi ngingamtshela leyo nto ugogo because usekamdala, leyo nto mhlawumbe umsele inhliziyo or something. Mefika kanzima. Inhlalo nje bikade singekho kahle. Bese ngafeel safe. Yes. Ekhona yena around, bese ngasafeel safe. Ususaba kwayena-ke manje. Yes. And uma wagula. Hayi kancane wagula uma waze wabuya esibhedlela. Ungangokuthi esesibhedlela ila. Ngicabanga ukuthi wayeseyibona ukuthi uyahamba emhlabeni. Ngafika esibhedlela waxolisa. Ngathi mina ma yini oyixolisayo? Wena ukade ufuna ungilanda lapha ekhaya uthi ngihambe ngiyofudumeza wakho umbhede lapha yana. Shuthi wena kahle kahle ubuvuma ukuthi ngilale naye lo yababa. Kahle kahle wena usho njalo yena into eshoyo leyo. Wathi nje mntanami ngiyaxolisa. Ngangaqondile mina ukuthi yini le esimgulisa uma mhlawumbe akuve mhlawumbe kuyizifo ndlela thizeni. Izifo nje lezi ezikhona. Oh okay. Isikhulu kakhulu nje futhi. Ne-HIV. Kodwa futhi ubevuma kona ukuthi ulandwe. That's the thing ukuthi uselale nalo baba uthi mina ngani uyangizala kodwa ngizalo yena not ukuthi step mother sami no. Ngenxa imali. Yo kwaze kwanzima. Yeah. I mean, and from lapho nje ngikhula nenhliziyo ebuhlungu. Senginama insecurities amaningi. So impilo it's like mina ngokomqondo ngaphucwa ubungane bami ngiseyingane nje kakhulu. So mina angikwazi ukuthi ngingane. Yes. Ngaphucwa ubungane nje ngisamncane kakhulu. And leyo nto yakha izinto eziningi emoyeni. Umuntu uzothi uyakhuluma nami kahle nje ngithathe ngimbhekisele. Ezinye izinsuku ngivuka nge-right, ezinye ngiyafikela isikhathi la ukuthi khona sengiqedile ngempilo ubhlungu ngibuzwile kwanele manje. Yes. Ngafisa ukuyibulala. Ngafisa ukuyibulala ngempela because inhlungu esengiyizwile. Noma kuukuthi okay akangithulanga kubaba but amazwi ama ukuthi angincede. Kuyahlukumeza kwabona lo. Kuyahlukumeza. I do understand. Yes. I mean, if awuphephile eseduze kwama shuthi uzophepha kuphi? I mean
So all the love nani ngibona sengathi kwakade wamanga nje vele waseqedile futhi akaze angithanda nongithanda. So kusuka lapha abangisaphinde umthembe. Soze ngamxolela. Manje isimo sinjani? As ngikhula kuningi sengikufundele empilweni, but as much as engonile akushinto ukuthi uma wami Yes. ngisamnika leyo ndawo ukuthi okay uma, but khona la kusuka la kuya la, you know. Akaseyena lo mama lothi okay thina ke samantombazane of course sengikhulile, you know, angikwazi ukuthi ngihlale naye njengoba sibonde thima yabo sekhona yabo umfana kanje Yes. akwazi ukungibonisa lapha nalapha yana leyo bond le ayikho, ayikazi bekhona. Like uyazi ingane entombazane mayithi 15 16 like siqala on periods yabo zonke Yes. umuntu uzomtshela uma, but okunalokho bengitshena umamkhulu. And akakwazi ukukhwelezela isikhwele, akakwazi ukuthi akhwelezele ukuthi ngithanda umamkhulu yonke into ngibikela umamkhulu. She knows ukuthi kwenzakalani, and uyazi ukuthi mangabe ngihlokoloza, you know, angani uyazi ukuthi bese kukhushekela lo moya sendiniwe nonke ukuthi uzoze kuphume ngisho Yes, kuphume izinto le ndaba le. ebezifihliwe. But Yes. ngiyafisa njengoba ngike ngasho ekuqaleni ngathi umamkhulu kade namantombazane o-cousin, like khona lo cousin lo othi yabo lesofana lesofana uyalalela hayi yethu sobabili. And i-advice engikhohle ukusho, i-advice anginika usisi wami was that impilo bukhazikhazi yes kade uphila kahle laphana enhlinhleni noma wakho nobaba wakho esho baba lo Yes. wesibili, yes beniphila kahle, but never sell your soul. Ngabe sengathi mina angifeel comfortable to ukuthi abantu abadala kwamanje bayazi le ndaba because uzoxova umndeni, you know. Ongangokuthi cousin wami sayifihla nayo sobabili. Sayifihla nje kanjalo, but ngiyafisa ukuthi I'm not too sure if ngiyafuna ukuthi abantu abadala bayazi le ndaba, Okay. because nginalento yokuthi egcineni uma wami, you know. Mase ngishile ekhaya bazo expect ukuthi ngireact kanje. Kanti Yes. mina nginey'khathi zami zokuthi mhlawumbe ngikhumbule lesi sigameko lesi namhlanje, then ukuthi ke engidiniwe namhlanje The following day. yes Ngcono. yes because nginanocabanga ukuthi noma kungenzakalanga akuzange kufike ku-action kwenzeke. Yes. Yes kona wayefuna ukuthi kwenzeke akwenzekanga, ake nami ngeke ngibuyele nganeno ngibe umuntu ngiyibeke ecathulweni zakhe nami ukuthi okay impilo imnandi, you know, but ngoba akwenzekanga usasama wami egcineni. But Uyakuzala nje. yes Akushintsha. into engiyifundayo futhi kulento angifisi ukuthi ebantwaneni bami ngibe umama ufana naye. Subusiswe ngabantwana. No. Okay. Not yet. Okay. And ngiyasaba. Ngiyasaba. Why you do yourself? Usaba I feel in. like wena ngibona ngathi ngisemncane. Okay. Angibona ngibona. Usufile ku-30. But Usufile ku-30. nah. But ngigijimela kakhona I'm 25. Usungqongqoze emnyangweni odate. Angazi ngijahappy. Angazi ngijahappy because angazi ngijahappy. Angazi. Yo. But ngiyakusho ukuthi into eyenzakalayo isuke inaso isizathu. Yes. Ngihlezi ngisho ukuthi empilweni into mangabe yenzeka nje ayenzeki nje. Inaso isizathu. Yeah, I'm 25 but entweni esengidlule kuzona ngimdala, you know. Yeah, ngihlezi ngisho kanjalo ukuthi no life experiences, you know, ngimdala. And there's a reason ukuthi kwenzeka kanje ha. Because now sengifunda ukuthi okay umntana kumele umphathe kanje, abantwana bami sengizobaphatha ngale ndlela le ngangifisa ukuthi mina Uphathwe ngayo. yes ngiphathwe ngayo. So umhlaba mncane. Yes. Awukazi uthuka uhlangana no stepfather. Gosh. And mangase kuthiwa kuyenzeka
Mhlambe mawubhekile kungenzakalani? Ngihlangana naye. Mase kuqondane nje amehlo uhlangane naye siyawahamba amamoli siya nje umhlaba mncane kakhulu. Oh. Seside isikhathi. And khona moments la ukuthi ngathi ngahlangana naye nje, you know. Bese kuba ama-moments ukuthi Leandro angisaba ngisho ukuyibona yabo. Khona la ngiba semoyeni khona la ngathi ngahlangana naye ngikhiphe okungaphakathi, you know. Well mangahlangana naye like today ngingambuza nje ngingane yakhe intombazana ba unengane ezintathu, intombazana u2 nomfana oyedwa. Okay. Ngingambuza nje amantombazana akhe ukuthi abathanda yini, ngimbuza ukuthi wafiselana empilweni yini awafisela wona empilweni. Then we answer mhlawumbe uzosho ukuthi okay bafisa umshado nani. Bese ngimbuza ukuthi mawubona ingane intombazana awubona ingane yakho wena, mawubona intombazana ngaphansi kwakho awuboni ingane. Ubona Umuntu ufuna udlale ngaye nje noma kufana ukhokhe ngaye, so ukhokhelwe ngaye. Ezinye zakweminye imizi awuyifiseli into enhle ubaba njani kahle kahle. Ngiya-understand. Yes. Ngiya-understand kakhulu. Mawumza ukuthi awungizali kwesiphathi bethanana noma uyacabanga Bekufanele abo baba wakho ngandlela zonke. Exactly. Ngimhlonipha ngayo yonke indlela, ngimnika indawo yakhe but impilo injalo nje. So the time kade bhidliza umuzi kwahlukana phakathi bahlukana phakathi bahlukana bona ubudlelwane babo ubaba no stepfather. Yes, I mean bahlukana. uma no stepfather. Yes bahlukana because Kwabe bayagcinana lapho. uma wayehlule ukuthi athole mina Oh, khona okay. ngizakokhokha phela ukuthi yes. So bahlukana nje kanjalo. Kuzoba nzima. Badlulela phambili uma uthi wadlulela phambili angimazi bayaphi. And akuyonto engithanda ukuyikhuluma noma le like leyo ndaba nje angisafuna ukuthi ngikhulume noma Right ngayo. nge-right ngayo yes. Okunye ukuthi going through leyo nto leyo ngisakhula it may be stronger like Uwazi ucabangani kangaka? angisekho weak. Like honestly angisekho weak. Mina ngikhula I used to be a crybaby but leyo nto leya yangenza bengikhala kakhulu ngingedwa, you know. Angani phela abantu abadala abayazi lento la akekho umuntu uzongicomforta yabo. Like kuba khona la Awuxoxe ngixoxa khona nomuntu. yabo ngikhala labo ubona ngabe ukhala phansi ufuna abantu bekuzwe. Yes ngikhala, so it may be stronger ngempela. Like yeah. I'm a Kwaba fight. nzima. Yeah. And lento le angifisela umuntu. And ngiyafisa ukuthi kungaba khona ama-organization amaningi. Like back then there was All Love Life. Ma-peer educator ey'koleni. Yes. Abantu iy'ngane zitshela ukuthi okay this is your safe space, you know. Bazi ukuthi okay makhona inkinga kanje ekhaya ngingaya lapha ngaphandle yabo kwi-organization yabo group kanjena, you know. Yes. And I think ayisiza kakhulu leyo nto. Angazi ukuthi iyaphelela kuphi. yes mina ngabe kukhona izinto ey'kanjalo because iy'ngane la kuningi uthola ukuthi ingane iyasaxoxela u-anti wayo iyasaxoxela Ukuhlukumezeka kwayo. yes yeah, so lezo zinto ey'kanjalo ezingifundisile ukuthi ziningi izinto ekumele zibhekwe ngakhona ukukhula kwabantwana, you know. And ngigcine senginesifiso nami ukuthi okay I wish ukuthi because lezi zinto engisho manje akekho umuntu ucabanga ukuthi azenze, so mina-ke because ngiyabona ukuthi if bekade kukhona lama organization la engiwashoyo Yes. maybe lento bekade ingagomeka faster. Yeah, so maybe one day ngabe mina engiyivusayo, you know. Yeah. Okay. Imike akungitshele kuyenzeka uthola ukuthi abantu bashade bese bancane but bangaphelelani. Uthola ukuthi bayahlukana noma oyedwa uyashona.
Oh yeah. Isikhathi esiningi mhlawumbe uthola ukuthi owesilisa uyena oshonile washiya umama wakwakhe nabantwana. Yes. And uthola ukuthi ngaleyo ndlela leyo umshiye esamncane kakhulu. Uthola ukuthi ebuncaneni bakhe usabudinga isandla sendoda naye njengomuntu wesifazane and unabantwana. Yes. Ucabangani ngalabo bantu laba abashiwa amadoda besabancane? Uthola ukuthi umzimba yabo isaphila ngalendlela leyo ukuthi bayamdinga umuntu wesilisa. And baneyingane zamantombazane okuwes. So ucabangani ngalento? Kufanele ba move on, bangene kuma relationship amasha nabanye abantu abasha, ingane zibe no stepfather, or bahlale nje kube ukuthi bakhulisa izingane zabo, baphuma mhlambe benze lokho abafisa ukwenza ngaleso sikhathi, babuye basula umlomo sebezongena endlini sebezogada izingane. Wena ngokwakho njengomunye umuntu wesifazane njengomunye umuntu wesifazane naye futhi wakhula ngaphansi kwalesi simo lesi lapho khona uma washiya ubaba ebuncaneni bakhe beshadile waba ne stepfather, uzizwa kanjani nje ngaleyo nto leyo? Awuzwacacisa ebuncaneni babo. Yes, because uyacabanga mekuthiwa uyashada manje una 21. Yes. Jiki mhlambe umyeni wakho mhlambe abesengozini yemoto una 25 years. Senabantwana already, usumzalelile, ubona ukuthi mhlambe wena njengawe kufanele uhlale besingle, or mhlambe ufanele uthole stepfather sabantwana bakho, or mhlambe uphume uye kudeni wenze okwenzayo ubusula umlomo ungena endlini ugada abantwana bakho. Wena ngokwakho ucabanga kanjani nje ngayo sonke leso simo leso? Okay. It's so tricky. Your question is so tricky. yazi kwakungcono mhlambe qala lapho khona uthola ukuthi abantu bazothi beshadile baphelelana, uthola ukuthi mhlambe umama mhlambe ubaba wakwakhe uyashona nje, umama mhlambe useno 70 something 60 something, lapho kezwakala usemdala. Yes, but 25 years ucabange nawo 25 years umyeni wakhe mhlambe avela shona noma nihlukana. Okay, well lana sibheka impilo zeingane nami, right? Yes. Okay, ingane zadile futhi sijabule zikhule kahle. Yes. Ayibona ngiyakudeserve happiness. Okay. So How? I think no, listen. Okay. Uzovumelana nami though. I know. I was uzovumelana nami. Just listen. Well, okay, mina ngibona sengazi ukuthi it's best ukuthi ingane zisale ekhaya. La uzalwa khona. Zisale ekhaya zingayi nami. Mekukuthi uthola umuntu omusha. Yes. Ushade naye, then ingane zisale ekhaya, then uhambe wena uyogana. Yeah, cuz abanye they like ukuthi emakuba avumeleke ukuthi bashade umuntu osenengane yomfana. Kanjani? Khona abantu abanesikile kanjalo. Lokuthi abavumelekile ushade esezele ingane yomfana. Ekungeyona yakhe, like uma wengane mangabe ngumshado. Okay, let's say mina nawe siyajola, right? And then when unengane yomfana nentombazane. Okay. Mina kumele ngithi mina ngifuna ukulobola, ngeke ngikwazi ukulobola ngoba unengane yomfana. Oh, khona indawo ezinamasiko anjalo? Yes. Basuke bathi sizathu sikuphi? I'm not too sure. But thiwa yini ingane yomfana indlalifa. Bajayele ukusho kanjalo. Indlalifa yomunye umuzi, you know. Oh, okay. Yeah. Oh. Yeah. So mina I think it's best ukuthi ingane ikhulele ekhaya. Yabo. Let's say mhlawumbe ingane siya understand ukuthi okay uma soyashadana kanje. Mayengivakashelile mina. Iyangivakashela yabo nje. Nami ngiya ekhaya ngiyoyibona, but iyeza la emzini wami
That's one thing for sure. But ubo kamkhwenyana lapha emumva hayi ukuthi iyajwayela khona no. Bayayazi ukuthi okay umakoti unengane yabo. Yeah. Oh, all right. Yes. No, ngiyakuzwa. But ke usuwahila ke wena kukona konke lokho okwakwehlela suwamxolela uma ngokuphelele suwadlulisa isimo esenzeka kudala kuwena nje ukuphi njengamanje. Life is too short. Life is too short. I had to ukuthi ngiya kwi-therapy session ngibona psychologist. For me ukuthi I-understand it better. Okay. Impilo, and that's how ngakwazi ukuthi okay ngixolele masidlule kuleyo nto leyo, but Okay. kangithatha isikhathi nje ngempela, because yabo umuntu empilweni umuntu ngabe ulokubamba inhliziyo ebuhlungu ungamxoleli usuyilimaza wena kakhulu, you know. Yes, because lo muntu ngiphila naye manje, and engikuthandayo ukuthi ugcine seyibona wagcine seyibona ukuthi bese phutheni elikhulu ngempela Enwaxolisa. Yes uma waxolisa shame waxolisa nje lokwangampela ongangokuthi nami bese ngimdabukela ukuthi Ukuthini? yalela phela bese fihla Kanjani? mayese nomali womusha Hayibo. bese fihla nanokuthi ukhona ke bese fihla Shothi wafunda isifundo. Yes, wafunda nje kakhulu, so nami nokwenza kahle kanjalo kwangikhombisa ukuthi asafunde kanje iphinde yenzeke, wafunda naye ephutheni like, and engifuna ukusho nje kuyi-one guys. Yes. Awempilo yomuntu hayi ungalingi uzuyihalela ngoba wazi ukwenzakaleni ngale. Wasibona sihleka kumnandi uthiwa hayi ubandise eyibhukanje manje seyokho efika uyayigqoka nje. Kanti kuningi. Yes, just appreciate lokho nakho, usebenze kanzima uthole lokho ngenakho nje, impilo ikanjalo. Yeah. Siyabonga kakhulu ukuthi usivashele kuhlela lethu. Ngiyabonga nje ukuthi usuwahila and uma wamxolela. Ngiyafisa nje ukuthi nihlale kanjalo nobabili nibambane nengane zakwenu nje umndeni kubo umndeni ovuthiwe ofudumele onothando ekhaya. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuthi ngiwe nani namhlanje, ngibonga kakhulu. Mbuyele ekhaya. Mina ngiyazi lento. I hope nifunde okuningi kakhulu njengoba sikhulumisana nosisi wami, but ke okubalekile ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye.